ibheke le yami insindiso, ibheke le yami ihloliwe le. Qaphela phela, ayikho insindiso engasindisa wena nami ingaqalanga yona yasindiswa. Ayikho engasindisa nami ingazange yona yenza njani. Bheka le yami, ibheke izalwa nje. Sathane wasebenzisa isandla sika Herod kwabulawa bonke abantwana, kufuna insindiso. Kwabulawa bonke abantwana ngenkemba. Ibhekeke yami insindiso. Ngesikhathi abantwana befa kugxiza igazi, insindiso yami yagibela imbongolo yeze iyawungena eAfrika. Ifika inqede ke sithola ayigibeli nehashi, igibela into ehamba kancane. Bayafa ngapha nangapha, yona yasinda. Ibheke yona yasinda enkembeni yona. Before isindisa mina kwaqale kwasinda yona. Uyabona njoba isinda kanje inamandla ke okusindisa. Takasikhosi ngikhuluma nabantu abangangizwa la, ngingedwa la ethendeni. Nikhona? Yahlolwa ngenkemba yaphuma. Ibheke 9 or 12 years yangena ethempelini, yahlala nezingwevu zamadoda intshebe zila, ziphulula intshebe, zifunda imibhalo. Yahlolwa ukuthi iyayazi imibhalo, bayibuza imibuzo iphendule. Kodwa yena nakababuza imibuzo bayahluleka ukuphendula. Hloliwe lento. Hloliwe le. Ibheke inqeda nayingena phambi kwaPilato, yangena ishayiwe, yangena ilinyaziwe. Ngisho insindiso yami yangena igxiza ikhwehlela zabantu. Phela lo Jesu engikhuluma ngaye mina kuyena lo lapha esithombeni sakakho. Akusiyi lo onethawula la ekhalo. Akusiye loyo, angifelwanga yiloyo mina. Lo wami wangena eJerusalem emzini wakhe, bamshaya phambi kwabantwana bakhe amaJuda, bamhambisa nqunu, kwakungekho thawula. Wayehamba nje. Sondela ke na imfihlakalo. Kanti ababoni ukuthi njobe ehamba nje bemshaya kugxiza igazi, vele yena uyinhloko. Laba zobazala bazoba umzimba. Angeke umzimba wakhe ungalitholi igazi, kanti laba bazozala bangumzimba wakhe. Kwadingeka igazi lihambe wonke amalungu omzimba. Oh my God. Wangena eshayiwe phambi kwaPilato ezohlolwa uPilato. Uma wayekhona uIsaya wayezomemeza athi uyalo ngambona nemivimbo yakhe siphilisiwe thina. Ngambona ethulile. Wambuza uPilato, wahlola nokukhuluma kwakhe. Wathi eqeda uPilato wageza izandla, wathi angithola icala kuye. Shole yami insindiso. Hloliwe lento. Ibheke esiphambanweni ilenga. Khona omunye ngapha, yena ephakathi. Induna yekhulu yeza yamhlola. Bafika bathi bafuna ukumphula amathambo. Ithi le nduna ke nimiyeke lo. Qalani ngalo nimphule, kade akhuluma kakhulu. Bamehlisa bamphula amathambo. Nabeza kulo yathi le ndoda ke nimiyeke lo. Samhlola. Ake niphule nalo. Noma thi ngikhumbule embusweni wakhe kuphula amathambo.
behla bamphula yamhlola bathi nababuya yabona ukuthi akamelanga aphulwe lo yakhipha umkhonto wayo ingalazi izwi elakhulunywa uDavid ehlabelela ukuthi izinja zingibambile zabelana ngezingubo zami kodwa ziphulanga nelilodwa lamathambo ami. Wamhlolo wamfaka umkhonto kwaphuma igazi kwaphuma amanzi. Akuphelalanga lapho kwadinga yohlolwa yithuna. Wangena ethuneni bambana imfihlakalo wathi nakangena Friday ithuna lamhlola. Saturday ekseni ake ngikutshela into ongayazi ithuna laselivele lifuna ukumkhipha. Saturday ekseni lathi simhlolile ulizwi likaThixo ozwa bomnyama bubaleke konke kwavela ngaye lo laselivele lifuna ukuvuleka ngomgqibelo ithuna. Ngiyambona uJesu athi kahle kahle khumbula uJohn esiswini senhlanzi insuku zaba intathu kahle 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 ungavuli namhla isabatha bengiphilisa abantu sondela phela bengiphilisa abantu ngesabatha bangisola kodwa namhla ngifuna ukulala ethuneni ngesabatha ukuze nangivuka la ngibe yinkosi yesabatha. Bangasakhonzi sabatha kodwa bakhonze mina. Anikadinwa tshela umakhelwane makhi Ihloliwe lento. Bantu abam bengithi nginevesi kodwa umoya ingcwele ungiholela kulokhu bese siyanikhulekela. Hambani kahle ke bazalwane siphethe into engcono. Siphethe into engcono. Siphethe into engcono. Usho lesiphethe engcono le. Ihloliwe le.